Nasi isitori enisaziyo, ngicela nisasonke le story. Lithi omunye umama wayelinda uJesu, ethe uJesu ngiyeza. Waklina, washanela, wenza konke ongacabanga. Kwavele kwafika uhlanya elindele uJesu. Lalingena uhlanya, Nkosi yami ngicela nje amanzi. Hayi, ngifuna nje amanzi. Hayi, fusake. Phuma. Wahlala kwaze kwantambama, wabuza kanti Jesu wathi ngifikile, wangixosha. Ukhulula kwakho sometimes leli phara leli oludlula lapha edrobheni malicela ukuthi icela likuphathise. Omama nihola u-0.9, nihola u-1.9 wonke, 1.9 10 rand nje kusuthi unika iphara. Osisi nobhuti enengane, ingane hola u-450. Angazi wayikhuluma kanje, but ungagqoki kahle kanti inhliziyo yakhe engcolile. Ngisho umuzi wakho ungamuhle kanjani, asikafiki emshadweni, nasangikhuluma into yasemshadweni bosi ngaye. Ngisho umuzi wenu maseniwakhile ungamuhle kanjani, kodwa kulowo muzi makungcoliwe phakathi amuhle. Uma ukuthula kungekho emzini akukuhle, ngisho noma ngayisitezi ukuthula makungekho. Ingane yakhona wakasho umpungoza, ingane yakhona iyayithosela iqanda, umama wakhona uyiphekela idokwe, ubaba wakhona nakanakile, akekho nakomunye. Asilikhaya lelo, asilikhaya. Even nasezulwini thina njengoba singamaZulu nje, asilikhaya lelo. Lehlonishwa ikhaya, uyindoda noma umama, lehlonishwa ikhaya. Gqoka baba, ugqoka, gqoka i-high heel lakho, ugqoka iteki lakho elihle elimhlophe noma elibomvu noma elitshani, kodwa inhliziyo ngaphakathi kuwe khona nje ababamba igqubu ongalazi. Sengina-20 years. Uthi uJesu uma bembuza bathi uma umuntu esona uthi ngixolele, angone athi ngixolele, angone uthi ngixolele. Selabuza singamxolela kangaki? Uthi noma kangaki ngixolele. UJesu uma esesiphambanweni uthi bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Umuntu obonayo akazi ukuthi wenzani. Thuma ngcola ngisho kanjalo, akazi owakuthakathayo, akazi wenzani. Akhona nje abanye la baphethe imithi, baphethe amabhodlela, bayibophele emzimbeni yabo ngoba basaba ukufa. Abantu basaba i-COVID ey'nsukwini zamanje, basaba ukufa. Bona basindisiwe, hayi abangasindi, hayi abangasiwona amakholwa. Asaba i-COVID, asaba ukufa. Kodwa uma ishumayela emngcwabeni nasemcimbini kanje, umuntu ekhuluma ethi ukufa ngikusaba ukufa kuyindlela eqiniso. Masekufikile, sekufikile ukufa. Hamba phela. Mina noma ize noma imuphi umthakathi angimsabi. Angimsabi. Ngoba ngiphezulu namandla. Oshana manje. Usuka ngapha eMsinga mina khona khona abathakathi bangempela, hayi indaba yokudlala. Utshelwa ngakini ukuthi nguyijulele Israel wakasithole uzama ukungithakatha. Ngoba thina siphethe into enamandla. Inkinga thina abazalwane siyayikhohlwa ukuthi siphetheni. Lithi iBhayibheli izwi liyinkemba ehlaba nhlangothi zombili. Izwi lingumlilo onamandla. Liqaphula idonga eqinileyo izwi. Siphethe uJesu Timothakaya. Siphethe uJesu.